أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Wonke umphefumulo uyokunambitha ukufa, bese bonke abantu bebuyela kumdali wabo lapho baqhamuka khona. Ngiyaqhubeka ingane zakwethu ngishaya isikhonkwane. Ngixwayisa abantu, ngikhumbuza abantu ngaleli langa leli elilindelwe yiwo wonke umuntu, kodwa bayingcosana abalilungiselelayo. Yebo, wonke umuntu lilindele, kodwa abalilungiselelayo bayingcosana. Ngiyaqhubeka futhi ngisekuyo incwadi kaJobe 7. Sengiqala manje kuverse 7. Bengiqale kuverse 1 kuleyo kuqala. Ngiqala kuverse 7 manje. Khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya. Iso lami alikubuye libone okuhle. Iso longibonayo alisayi kungibuka. Amehlo akho asekimi angisekho. Ifu liphela lihamba. Kanjalo owehlele endaweni yabafileyo kasayi kukhuphuka. Kasayi kubuyela endlini yakhe, indawo yakhe ayisayi kumazi. Wena-ke lokho wenzana nemisebenzi, ulokuthi uyambuyisela endlini yakhe, uyamkhuphula umbuyisa ekhaya. Nayo-ke impendulo yakho. Usuke ungakhuphuli yena, usuke ungabuyisi yena, usuke ungalandanga yena, kodwa usuke ulande amadimoni egameni labantu abangasekho. Ngaloko nami ngiyakubamba umlomo wami, ngiyakukhuluma osizini lomoya wami, ngikhale ngomunyu womphefumulo wami. Ungizwileke ungetshe. Le mini yeza nakuwe. Nawe wena okuthi abantu mangabe bevelelwe umshophi badlulelwa yilunga labo lomndeni, wena bese uyahleka ngendlela ohleka ngayo, noma bese ubeka amabala ukuthi hayi bambulele ngoba wenza ukuthi nokuthi, bambulele ngoba wenza ukuthi nokuthi. Le mini yeza nakuwe. Nakuwe liyeza lelo suku. Njengoba bekhala laba abafelwe, nawe ngelinye ilanga uzokhala ngoba uyobufelwe, noma kini bazokhala ngoba kuyobe kufe wena. Ziphathe kahle-ke mfowethu, ziphathe kahle-ke dadewethu, kusemhlabeni la isondo liyajikeleza.